Sanibonani, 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 sanibonani. Igama kubhaka isibongo ngoba kanzama bathi ngihambile, bathi ngibonele, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngoba ingqondo ebhuqabhuqa imizi abafokazana. Ngotho lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini. Xamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedengabane. Ngunogwajo obhajwa ikhulule kithi dada dude edamini. Kwadide kontaba kazikhonjwa ngumfo kamakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda. Ngithi wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwale ngakufakela nakusikise. Sanibonani emakhaya ngokuhlukahlukana, sanibonani kuwona wonke amagumbi omhlaba phesheya kwelwandle eNingizimu Afrika, emazweni ase-Afrika, kusho mina King Bhaka. Ngithi sanibonani, ngiyabulisa nina bakwethu, ngiyabulisa nina bafowethu lapho nikhona, ngiyabulisa nina ndlimnyama nabalizwayo ulimi lwethu lwesintu. Ngithi sanibonani nje, ngithi sanibonani nje. Ngifuna ukudlula kulolu daba ngoba angikwazi ukungadluli kulona elo oluthinta ingozi yetekisi eyenzeke eGoli kwase kudlula imiphefumulo yabantwana abasafunda amabanga aphansi. Ngithi angikwazi ukungadluli kulolu daba. Imindeni siyacela ukuthi iqine ngalesikhathi esinzima. Siyacela ukuthi abantu ababonile bathinteka, siyacela abafethu ukuthi niqine ngoba imimoya yenu lapho nikhona nemimoya yomuntu nje ozelwe nozele uthintekile ngesehlakalo sengozi esenzeke lapha eGoli. Kunabanye abantu ababazali abaze bakhala bebona isimo, kunabanye abantwana ababona isimo bakhala, abanye abakakwazi ukukhopha even nanamanje ngento abayibonile yenzeka ku social media. Angisayiphathi ke yemndeni, angisayiphathi eyehlobo, angisayiphathi eyabazali, angisayiphathi eyengane zakwabo abalamana nazo. Ukudlula komuntu wakini kukodwa kubuhlungu. Uma kuzodlula umuntu omncane obese yithemba lomndeni lokuthi ngelinye ilanga uzokhula alenze kusasa liqhakaze, kubuhlungu ngempela. Kopha ke umuntu ufana nembali eqhakaza namhlanje, kuyaba ngakusasa sibonile. uNkulunkulu usuke nalo elinye icebo, kodwa amanye amacebo ayenza ukuthi udlule ebunzimeni obukhulu obungabekezeleki, kodwa uNkulunkulu usuke khona ezokwazi futhi ukuthi akubophe ngebhande akwenze futhi umuntu ebantwini. Sithi nje ukhona lo moya ngoba nakwezinye indawo zikhona izehlakalo ezicishe ifuze lesiya, nakhona lapha kwelikaMthaniya nakwamanye ama province ezenzekile nje kuJanuary. And ubuthi uyabheka nakwezinye izehlakalo uzobona nje mawuqhubeka ugooglisha ziningi izehlakalo ezenzekile la kulimala khona abafundi bamamanga aphansi, okusho ukuthi ukhona lo moya othe wahlasela njengoba kuJanuary. Mhlawumbe asisebenzise ithuba leli ukuthi sike sithi nje ukuchushisana kwezinye izinto. Bafethu, uyabona bengabe udrive emotweni, sekudrive nezingane manje, kudrive abantu besifazane, kudrive abantu besilisa, kudrive ogogo, kudrive amakhehle emgwaqweni. Into eminingi ngifisa ukuyisho ukuthi ukulandela imithetho yemigwaqo ungangayinaka bengabe ujahlela ujahe khona ngesikhathi uthi ujahe ngaso, kodwa ukulandela imithetho yomgwaqo kuyokwenza ukuthi uphephe bese uphephisa nabantu abaningi. Ukunga overtake noma ikuphi Noma ikanjani, noma ikanjani, uma uzo overtake, understand aqala imoto ohamba ngayo ukuthi mawuqala u-indicator right ukuthi uya overtake. Mayi decide lo overtakeayo ukuthi ayisehlisi speed lo hamba ngayo, iyakwazi ukupick up ukuthi izokwazi ukuyidlula le moto. Mawubona ukuthi ubuthi uya overtake imoto, obuthi uyi overtake nayo iyaphusha, mfethu, akulona iphutha ukuphinde futhi ubuyele ngemumva kwayo. Akekho osuke ezokuhleka by doing so. Ngikhuluma ngemoto eyodwa. Mangabe uzoyi overtake, bafethu, lama chance ayenziwa kodwa awekho right. As overtakewa imoto ezimbili kanye kanye. Uma uzo overtake, kuqala umgwaqo uvule phansi. O imigwaqo iyakhuluma, iyakhuluma umgwaqo phansi. Umgwaqo bengabe usolid, lo mugqa osesenta mawusolid, usho ukuthi ungalokuthi udlule njengoba usolid nje, mfethu. Kwa inspectwa, kwa checkwa, kwabhekwa, kwa calculate ukuthi umuntu bengadlula lana kunemoto eqhamukayo, ngeke uze kudluleke. You understand? Mawusolid umgwaqo, ungashansi wena uthi hayi, ngoba kukho moto. Mawusolid nje, mfethu, ngiyanicela, ngiyanicela, nize ningadluli umgwaqo mawusolid. Mawunama dot dot dot, usho ukuthi ungadlula, kodwa ukudlula kwakho lapho ngeke, mfethu, udlule imoto eziwu2 kanye kanye, eziwu3. Bo driver, niyayenza leyo nto, but ayivumelekile. Mawudlula, udlule yokuqala, uyidlule, ubuyele kwilane, uphinde futhi uindicate, phaka phaka phaka, uphinde udlule esibili, uphinde ubuyele kwilane. Udlala udlala uphuma ungene, uphinde uphume, uphinde ungene, ngoba kuphephile, ngoba awuyazi imoto engaqhamuka ukuthi izobe ihamba ngespeed esingakanani compared le eyakho. Uthi tshobe, uthi tshobe, uthi tshobe, uthi tshobe. Uma, bafethu, lokho singakuqikelela, singakuqikelela, kunempilo eziningi zabantu esingakwazi ukuyisave la ngaphandle, bafethu. Bese lama speed limit abhalwayo la eceleni komgwaqo ukuthi le ndawo eka 60, lena eka 80, lena eka 100, lena eka 120, lama speed limit ungangawanaka, mfethu, ngoba usuke uyitshela ukuthi uclever nani nani, but ayakhuluma ngoba basuke beunderstanda ubungako bomgwaqo, ubungako bomgwaqo, nokuthi lo mgwaqo njengoba ulo size uhamba kuphi. Njengoba ulo size nje, kungenzeka lo mgwaqo njengoba kuthiwa 60, kungenzeka ukuthi uzihambela kahle wena, kuqhamuka itruck enkulu ezophoqa ukuthi ubuyele eceleni ngokusheshsha idlule, ngoba mhlambe le truck le inkulu kakhulu ukuthi ungayidlula ugithi. That is why kwehliswa ispeed, kuthiwe nawe please ehlisa. Ifana noma kusetshenzwa, uthola ukuthi uyayazi indawo ukuthi indawo yokuhamba ngo-120, kodwa ngoba kuyasetshenzwa reduce speed size sibe kwi-80 ngoba umgwaqo uphazamisekile. It's not about ukuthi umgwaqo ukhona, kodwa uma ugijima uzongakwazi ukuphephisa labantu noma umgwaqo uyavala ngaphambili, uyabo. So izinto ezibalekile, bafethu, kumele uzazi, uzazi, uzazi khona bengabe umgwaqo. Kunabantu imost abayithengayo incwadi, umuntu angene emgwaqweni, omunye umuntu ajaha impilo angene emgwaqweni, omunye umuntu ayifundi learners, kuthiwe kulungile, khona iplan esheshayo sokwenzela, umuntu useyasuka ngelearners yeplan, ungena emgwaqweni without understanding lezi zinto ezifana nalezi. Bese ngiyaphinda, bafethu, ngithi uyabona uma uye robotini, mfowethu, livulele wena irobot, futhi singathi li green, uyeza nakho uthelile, lik highway, likuvulele irobot. Ngiyakucela, ngiyakucela, mfowethu, ungashudi ngespeed ngoba uthi likuvulele. Uma uya kulona irobot noma likuvulele, mfethu, sehlisa ispeed, sehlise, mfethu, speed, uyabo, usehlise in such a way ukuthi mangathiwa khona imoto engenayo ungayibonanga, uzokwazi ukubamba. Ngoba uma usemgwaqweni, mfethu, ifuna uyi-understande lento ukuthi lento yokuthi ngi-right mina, u-wrong, isikhathi esiningi, mfethu, emgwaqweni kusebenza ukuba responsible. That is why kuze kuthiwe zidrive zonke iy'moto ezisemgwaqweni, zidrive zonke iy'moto, mfethu, ezisemgwaqweni. Uye robhothini, likuvulela impela, siyavuma, kodwa uma uya kulona sehlisa ispeed. Mase kudlulile robot, bese uyahamba ngespeed esivumelekile. Ungathi ngoba indawo ka80 le, nanti irobot livulile, uzodlula irobot ngo8. Ehlisa, mfethu, ehlisa. Mhlambe robotini uzudlule ngo40. Ngiyanicela. Ngoba awazi ukuthi ubani oney'nkinga asuka nazo kubo ozofuna ukungena ilobhothi eli-green. Awazi ukuthi ubani owaliwe, awazi ukuthi ubani othwebulekile ofuna ukuyibulala, ofuna ukungena irobot li-green. You don't know, mfethu. Awazi ukuthi ubani ojahwayo ozongena irobot li-green. Awazi ukuthi ubani obalekayo, noma kuthiwa ubalekela noma yini. Awazi, my brother. Wena mfethu, enza lento abathi i-defensive driving. Drive to defend yourself, drive to defend other people. Ngibonile bafethu leya ngozi eyenzeke lapha yam elokhuzana eJohannesburg. Ngibonile leya ngozi mfethu, ngibonile umfana lo wetekisi, ngiyambona mina ukuthi usamncane. Shiya indaba zomzimba, i-driving yakhe ine-excitement yokuthi usamncane, uyabona, usamncane. Ile nhlobo engadluli irobot engathi ngingakavuli, but imoto yakhe isifuna ukuyodlula. Ile nhlobo ngiyambona mina, ile nhlobo engabuki irobot elibhekene nayo, ebuka irobot la kamakhelwane ngenkathi la kamakhelwane licaca ukuthi seliyavala engakavuli. Ile nhlobo evele idlule. Usene excitement umfana, mncane. Usene excitement umfana, muncane, and umncane bakhe into ebheda ngaye ubuveza emgwaqweni umncane bakhe. Loya mgwaqo ngiwubuke kahle mina ngekhamera ye-truck. Loya mgwaqo uyi-stretch mfethu, ekade ngathi bengabe ibona i-truck iza, ehlisa ispeed aphinde angene ngemumva, ehlisa ispeed aphinde angene ngemuva kwemoto bethu uyayidlula. Ongcono bebona ukuthi i-truck yes ancikele kulezi ezingapha, lezi ezingapha bahlale beyezo driver zizomvulela, ngoba ngibonile beyifuna ukumvulela i-truck mayiza ngale. Nawe driver we-truck mfowethu, bafowethu, ngiyacela, nawe driver we-truck bafowethu, singadrive ngenhliziyo emgwaqweni ukuthi ngi-right mina, ngihamba kwilane yami, u-wrong lo, uyangiqonde khona, bese kuthi late kuyima umqondo ubuye ukuthi hayibo, lo muntu ngampela nange wrong bo, uyabo. Nawe driver we-truck, my brother, lapho ukhona mfethu, ekuthiwa wehlisile nje ama-brake, wathi kulungile, nasi isilima, awusibheke singena kanjani. Uthi nje ngoba ngazi khona abantu etekisini, kodwa definitely abasetekisini abantu abangenacala, noma kuthiwa bengezona izingane, bekuwumphakathi, kodwa deep down abantu abasetekisini abantu abangenacala. Angikuyeke lokhu kuyisiqhwangiqhwangi ukufuna ukulimaza abantu, kodwa wena nje u-apply ama-brake, ungenzi u-dead stop. Ngenkathi wa-apply ama-brake automatically, sometimes uzumshaye ngamalambu apply. Ngenkathi u-apply ama-brake, isikhona i-communication emgwaqweni. Njengoba enza ubuhlathi bakhe, nawe u-applya uma uthi mfanga amalambu, seniya-communicate-ke. Once emgwaqweni nakwazi ukubonana, na-communicate, na-understandana, amathuba okwenza ingozi mancane. Wakwazi ukubona nje ngoba usu senicommunicatile, wa-apply ama-brake, usumgadile ke manje ukuthi wenze njani. Vele uzopaquza, afuna ukuthi afuna ukuthi afuna ukuthi, unfortunately, because yonke into ibiyenzeka ishesha, ngibonile. Kodwa nje kuthiwa nawe driver nje, leya distance engiyibonile uza uze, kuthiwa nje uhlalile emabrekini nawe, sikhuluma ukuthi ashunqile ngcono ama-brake akho, sikhuluma ukuthi ashunqile ngcono. Ngibonile ukuthi umqondo nakuwena driver truck ubuye late, sewufuna ukubaleka, kanti sewubaleka uyaphuma, and indlela ophume ngayo driver we truck uthi uyabaleka ibi right because bekukhona imoto ezingapha ekuthiwa ubuphuma wena uya ngaka right, ubuzolimaza imoto eziningi. Ukuphuma wena uthi uya ngapha ngaka left ehlathini, ubu right indlela ophume ngayo, kodwa uthi uyaphuma nasenithulana ekuphumeni, ekuthiwa yena mhlambe naye uncike nje ngakulezi imoto ezingapha, wena uphume uye ngapha, ngabe ziphephile izingane. Mina bafethu, engiyicelayo, ngicela emgwaqweni sibekezelaneni bafethu. Ziningi izinkinga esemgwaqweni, but ngicela sibekezelaneni. Ukhumbule ukuthi abantu baneyinkinga ngaphandle, sikhonela kona ukulwa lezi zinkinga zabantu ababhekene nazo emakhaya, sikhonela kona thina. Khumbula ke, ngesibaqede bonke abantu kanye kanye. That is why sometimes sisebenzisa i-platform uku-advisa nokuletha imfundiso, ukuze uthi noma ungakafiki wawuthola umakhandakhanda, kodwa makhandakhanda oil, kodwa imfundiso uba nayo, ube wenza lokho ongakwazi ukupractice before ufike kuthina sinqobele inkinga. That is why lo engikushoyo mfethu ukuthi emgwaqweni ungayivumeli ifight yasemgwaqweni. Uzolwa nomuntu kanti vele umuntu nalesuka khona ushiye elwa. Wangena emotweni, uyayazi lenhlobo ethi mayidiniwe ingene emotweni ihambe ngemoto ifike emgwaqweni ixabane nabantu, nawe uyam entertain. Akathi bengabe kulwisa umuntu emgwaqweni, mfethu, awulahli ngokuvala umlomo wakho nje, uvala iwindi, akuthuke nge-middle finger, akuchilize, enze yonke into, wena nje bheka la uyakhona. Omunye, mfethu, akudrivise kambi emgwaqweni. Akuyona isolution bekudrivise kambi usuyamjema ngaphambili, akuyona isolution ukudrivise kambi, ngiyavuma, kodwa mfethu, inkinga zakhe lezo ezimenza ukuthi adrive nkambi kanje. Abomthetho bazodila naye, bazodila naye, uzokwenza ingozi, sometimes angene ehlahleni, mase kufike kudilwa naye, mase kufika kudilwe naye ngendlela ekuzodilwa naye ngayo abomthetho. Kodwa wena uphephile waya lento kumjema phambili, usuyehla uzenza isigora. Awumazi lo muntu inkinga ahamba nayo, my brother, awumazi, my sister, lo muntu inkinga ahamba nayo. Ukudrivise kambi, phuma eceleni nje uzambele. Sikhuluma ukuthi uyakujaha ke, ngcono mangabe kujaha, depending ukuthi ngemoto engakanani. Mangabe iseduze ipolice station, uyakujaha, ngene police station, ngene police station. Mawubotha uyakujaha, ayisekho into ozoyenza, vele uthule nje umgwaqweni, uhambe ubheke phambili, ungam entertain. Azombona amanye ama road users, bakhona abantu abazokusiza emgwaqweni, but not kancane kancane usuyaphuma, usuyisigora, uyaphuma nesiphamu, ngoba umazi inkinga lo muntu osemgwaqeni ahamba nazo. Bafethu, abantu baneyinkinga emgwaqweni, abantu banezinkinga emakhaya, siyazilwa, kodwa ngeke sibaqede bonke abantu kanye kanye, ngoba uthi ubalwela abanye, abanye babe begoloza beyitshe nabo bayazi. Ayithathe inkinga umuntu ayifake emgwaqweni, ayisuse emgwaqweni ayoyifaka emsebenzini, inkinga ayisuse emsebenzini ayifake koza kwabo, xabane noza kwabo, akubangwa lutho. Ezinye kuze kucompromiseke inkampani ngomsindo usuwenzeka la, kuze kuphoqa ukuthi abantu ababizelwe kwi-hearing noma basuspendwe ingenasidingo, ngoba enkampanini noma yiphi awufuneki umsindo, kufuneka i-production enkampanini, hayi umsindo. So umuntu bezoba ngumsindo, imali ayizwani nomsindo. That is why umuntu omsindo ayabuyiselwa eceleni. uNkulunkulu anikhusele bafethu, anibusise lapho nikhona, anivikele ku January, anivikele bafethu, avikele imindeni yenu, abantwana benu, imisebenzi yenu. Uyazazi ufunani kulesigaba okusona, azi ukuthi mawusuka la ufuna ukuya kuphi ngesigaba. Uma kunezingqinamba zemimoya eyivalayo, mina ngikhonela lokho ke, ukulwa nento eyimimoya. That is why namanje mangingena la nginika wena ama